هاي نوم الصوم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. Icela Allah umdali wethu sonke angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allah uthi ngempela abantu abangakholwa nabantu abenzela Allah abalingani nabantu abenzela Allah abancedisi nabantu abenzela Allah izifaniso nabantu abathuka umdali noma ngayiphi inhlamba noma nganhloboni yezenzo eziphuma endleleni umdali angayifuni. Uthi Allah lawo bantu labo balindwe umlilo wesihogo lapho beyongena khona ingunaphakade. Ulaika hum sharrul bariya. Leyo ndawo leyo yindawo embi abayobe befakwe kuyo labo bantu labo. Based on that bafowethu, ngifuna ukukhuluma kakhulu mayelana nendaba yezitabane nezinkonkoni noma abanye bathi wongqingili. Labantu laba umdali athi emdalile ewumfana yena azibone eyintombazane. Umdali athi emdalile eyintombazane yena azibone engumfana noma atshela abantu ukuthi yena ongumfana. Athe intombazane athandane nenye intombazane, athe umfana athandane nomunye umfana. Ngikhuluma nalabo bantu labo ke manje. Ofuna ukungizonda angizonde kodwa uzobe ngizondela iqiniso naye uyazi ukuthi ungizondela iqiniso. Kubolile ezweni kunje kungenxa yalabo bantu labo ababolisa umhlaba ngalezo zenzo zabo lezo ezibhedayo umdali angazifuni. Umdali uthi mina ngidale abesilisa nabesifazane. Ngidale abesilisa nabesifazane. Ngase ngithi mabazalane bande, bazalisane bande abesilisa nabesifazane. Akukho la umdali khona ethi abesilisa abazalisane bodwa noma abesifazane abazalisane bodwa. Ngihleli nensimbi endala ke la eduze kwami. Ngihleli nomama ke ongizalayo. Engifuna ukuthi naye kube novo alibekayo mayelana nale nkinga, mayelana nalenzukazi gay esibhekene nayo siwumhlaba wonke jikelele, hayi iningizimu Afrika kuphela. Ngizokhuluma ke before ekhuluma ngizofunda amavesi amabili eBhayibhelini ukuze nibone ukuthi lento le eshiwe yiQuran njengoba bethi umdali labantu abenza lokho okungcola lokhu abaphambana nezinto umdali athe bangazenzi bona bazenze. Umdali uthi baye esihogweni endaweni embi, endaweni yokukhala nokugedla kwamazinyo. Ngizofunda manje ivesi yeBhayibheli uJeremiya 30 ivesi 6. Ithi ake nibuze nibone uma labo besilisa bazophendula bathini. Nanku umbuzo ekumele niwubuze kubo. Owesilisa wake wabeletha na? Njengoba abesilisa amadoda esekwazi ukubeka izandla efigeni noma okhalweni enze njengabantu besimame, ngoba umuntu wesimame ukwenza lokho ngoba ungumbelethi. Umuntu wesimame uyabeletha. Manje mayebeka izandla okhalweni ingoba kusuke kunomsiko othize wokubeletha. Manje lo wesibilisa obeka izandla yena okhalweni wake wabeletha yini noma uyoke abelethe yini? Incwadi yokuqala le. Incwadi yesibili abaLevi 20 ivesi u13. Lalelani ukuthi umdali uthini. Uma indoda ilala nowesilisa njenganowesifazane, bobabili benzile isinengiso, bobulawa nokubulawa, igazi labo libuze phezu kwabo. Ngokukhuluma ngaleli vesi ke bafowethu, siseningizimu Afrika la. Angisho ukuthi abantu abasuke bayobulala izitabane, abantu abasuke bayobulala izinkonkoni zabesilisa nabesifazane.
angisho njalo, mina ngikhuza nje umhlolo njengoba nobaba engeke ngimgagule ngegama kodwa niyamazi ukhuzile naye umhlolo uma ngabe ebona labo ngqingili laba lezi tabane lezi nkonkoni lezi zithatha imvunulo yesintu, zithatha imvunulo yamakhosi zenza ngayo lobutabane bazo. Wazama ukukhuza kodwa baqhamuka labo ngqingili, zaqhamuka lezitabane lezi zazenza oclever, zazenza abantu abazi kakhulu bebe bazi ukuthi into abayenzayo i-wrong. Angivuleleke intombi endala ngizwe ukuthi yona lamavesi amabili eBhayibheli esikhuluma ngawo athini kuyo uma kwenzeka ingane yakhe yentombazane isifika kuye nenye intombazane ithi bayathandana angathini. Sawubona gogo. Sawubona ngane yami. Uyaphila kodwa? Hayi ngiyaphila kancane emseni wenkosi. Nali gogo izwe libhubha. Itabane amantombazane athandana wodwa, abafana bathandana bodwa, amantombazane ashadana wodwa, abafana bashadana bodwa. Ngokubona kwakho njengentombi endala, uthini emhlabeni? Uthini kulabo abantu laba abenza lawo manyala layo uNkulunkulu angawafuni? Awukusike elijikayo nje njengentombi endala ekudala ibona emhlabeni ukuthi wena uzizwa unjani, uthini ngaloko uma kwenzeka umntana wakho wentombazane efika nenye intombazane ethi isoka lakhe, noma umntana wakho wesilisa efika nenye intombazane ethi unkosikazi wakhe, ungenze njani? Ungathini kulabo bantwana labo? Ngiyanibingelela nonke ma-South Africa nakwezinye-ke nje iy'ndawo. Ngizwa isimanga umntanami maye ngifundela sona la. Ngempela umntanami lo wentombazane ngoba bengazi ukuthi intombazane maye seyindoda kusasa. Uqobo lami mina angikho save kuye. Asengalala nami phela lo mntanami, angithi mina bengazi ukuthi intombazane seshintshile lo mntanami useyindoda. Akasesuye umfana manje akusesiyintombazane sekuwumfana. Asengalala nami kuqobo ngunina ngimzala, angisamthembi, angisamfuni ngisho la endlini. Angisakwazi nokumphakela iplate ngoba useyisitha. Akathatheke yena nangabe kuwumfana, intombi yakhe leyo esiwumfana nayo ahambe nayo. Nalo wentombazana athathe leyo ntombi yakhe aseyithandana nayo seku abafazi bobabili ngoba labana bese kungamadoda bobabili. Umntanami kangimkhulisile umzimba wakhe bengazi wonke ukuthi umfana lo uyintombazane lo useyisitha la endlini. Ngisho ebantwaneni bala ekhaya, ngisho kogogo bala ekhaya useyisitha. Naphambi kobuso bukaNkulunkulu, uNkulunkulu umdalile ngale ndlela amdale ngayo, yena wabona ukuthi uNkulunkulu wrong. Ake siqaleleni phansi-ke manje, angazi singenza kanjani sithi kuyoba khona umhlaba omusha osuzokwenza uNkulunkulu ophilayo, noNkulunkulu weqiniso, noNkulunkulu ozoba i-foundation yabantwana bethu ngoba bayasehlula nathi. Yikho lokhu ngithi mina uqobo lami umntanami nje-ke sengiyamsaba ngoba uzobe seyisitha kimi, angisamthembi. Asihlalene emkhulekweni ma-South Africa ngoba izwe siphila kulo lishintshile, lijikile. Niyabona nani phandle ukuthi kunjani, noma uxoshwa yigebengu laphana kasekho yokusiza. Sithi siyakhuleka ungakaqedi nomkhuleko, nazi igebengu ifuna ungena ithatha i-TV. Angisakwazi nokukhuleka, angisakwazi nokuya ezitolo, bayangiphelezela bayothatha imali. Angisakwazi nokuya emholweni, bayangilandela bafuna umholo wami. Mina ngizodlani-ke? Bona laba abantu abethu. Angithi mase begqoka amamaski lo mntanami omfana ngisamboni segqoka irogo phela sengizothini mina? uNkulunkulu asimbizeni ngokweqiniso. Mhlambe uyochawukela ngelinye ilanga ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo akashintshi. Angikaze ngizwe ukuthi uNkulunkulu ushintshile namhlanje uyintombazane, kusasa uyindoda, kusasa uyinkomo noma uyini. Ngazi nje ukuthi yena uhlale yedwa, uyilento njena ayiyo. Manje ngiyanicela-ke ema-Afrika ukuthi ake simene eqinisweni.
Sicele kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu kwenzakalani ezweni lakho. Langcola nje sikhona. Lingcoliswa yithi noma lingcoliswa abantwana bethu. Kwathina ke sizalwe kabusha. Simazi okuyena yena okufanele simkhonze. Singadukiswa imali. Ngoba konke lokhu kuzokwenzeka izingane zethu zisichopha ngemali zenza amanyala la phambi kwethu zikukhohlisa zikulethela le gross engcolile uyadla nawe uyajabula kanti udla icala. Uyothini uNkulunkulu? Ake nawe ngosala uyicabangela ke nabantu abakho ukuthi ekhaya lakho kunzima kangakanani manje ngoba nobaba akasathembekile la ekhaya noma akasafuneki lo baba la ekhaya. Nosisi ngisho ubhuti la ekhaya basafunani. Ngoba manje seyiganga omunye umhlathi. Ngiyabonga ke ma-South Africa ke ngime lapha. Akho ke gogo, uNkulunkulu uthi asibuze ukuthi indoda yake yabeletha na. Njengoba amadoda esebeka izandla okhalweni njengabesimame. Yini inkinga yabo? Bake babeletha yini le abayizwayo eyenza ukuthi babeke izandla zabo okhalweni. Okwesibili, nanga umntanakho wentombazana uyafika la ekhaya uyakutshela uthi mama nayi intombazane engithandana nayo ithi ifuna ukungilobola ithi ifuna ukungishada. Bayeza abantu la ekhaya baletha amalobolo. Wena njengomzali ungenze njani umntanakho wentombazane ekutshela lokho? Noma owesilisa ekutshela lokho ukuthi kuza abantu uthandana nomuntu wesilisa kuza abantu balethe amalobolo la ekhaya. Okwesithathu, uthini kubafundisi abazibiza ngamakholwa kodwa bebe beshadisa izitabane nezinkonkoni? Hayi ngiyayizwa le ndaba. Okokuqala thina siphile enyameni angithi. Kodwa sibe seqinisweni. Ngoba wazala wena uyintombazane uyofa uyintombazane naphambi kaNkulunkulu uyofika uyintombazane. Angeke phela uzale umfana kusasa usushintshile usuyintombazane kanjani? Ake sikhulekeni siceleni uNkulunkulu ukuthi akazivimbele nalo ulaka. Liyeza lolulaka lizongena la ekhaya ngokukhulu ukusheshsha. Engikubuka kuyingozi. Mina ngoba ngilambile lo mkhonyana wami oyindoda ezoganenye indoda mayifika nale grosanyana engivala amehlo sengiyajabula mina sengiyadla ududi. Nentombi yakwami le iza nentombazane ezoba umkhonyana la ekhaya. Angithi amantombazane amabili. Ngiyamukela mina ngoba nakho ngilambile. Yonke lento iyisinengiso phambi kaNkulunkulu. Ake siqaleleni phansi sibuze ukuthi kone bani kone kuphi kulungiswe la kulunga khona. Abafundisi ke gogo abashadisa labantu thini kubo? Abashadisa izinkonkoni nezitabane. Abafundisi abathi bayamakholwa abayamaholi bamabandla. Umfundisi ngimfanisa nami ngoba umuntu wasezweni. Umfundisi yini ngoba lokholo la uthenga esitolo. Mangabe ngenalo nali iqiniso vela kanalo ufana nami engingasonti. Mangabe kunokuthi uyakwazi ukulimela iqiniso angeke avuma ukubashadisa laba bantu ebazi ngoba kusasa kuzokwenzeka la endlini kuzokwenzeka kuye bese phika manje kanti yena ukwenzile next door wakuvumela. Right. Nina ke eningasonti enikhonza amadlozi. Uma ngabe ushadisa isitabane noma wamukela isitabane emzini wakho, yiliphi leli dlozi leli enilithethayo? Makuwamadoda omabili, mawukhuluma nedlozi lapha emsamo, ukhuluma ngempepho nekhandlela. Uthi umuphi ubani othelwa ngenyongo ngoba abafana bobabili? Yimuphi umakoti, umuphi umkhwenyana, ubani othelwa ngenyongo? Lithini lelo dlozi lelo? Niyangiphikisa ke yini mangithi mina idlozi umoya weyikhova, umoya kaSathane ngoba idlozi umuntu wakini ongasekho uwavumela kanjani amanyala afana nala? Qhubeka ke gogo. Angithi ke into ekufuneka sigweme thina lapho sazi ukuthi idlozi sekusuka sekumoya omubi. Umuntu wakini makuumuntu wakini alala ulele kodwa akungcwatshwanga umoya. Umoya wakhe wahlala umoya.
uzokwenza lokho akushiye kuyikho ezweni ngoba uthe uExodus uhlonipha uyihlo nonyoko noma engasekho kufuneka azi ukuthi ekhaya kuyohlala kunje sibahloniphe abantu abadala bonke ngoba nobaba wase next door usesewubaba wakho nogogo walapha ya usewugogo wakho kodwa basho ukuthi lahla kuNkulunkulu ngalokho. Hayi siyabonga ke gogo, ngiyacabanga ke abantu bonke umhlaba wonke jikelele lo mlayezo lo esiwuthumela kubo, nani nina zitabane, nani nina magezi, nani nina zitabane, nani nina zinkonkoni, ngiyacabanga ukuthi lo mlayezo uzofika nakini ngoba akukabi late, usengashintsha, awuzenzi. Kunomoya kaSathane, kunomoya wamadimoni, kunomoya weyikhova okungenile lo okutshela ukuthi wena wothi ungumfana ulokuzazi ukuthi uyintombazane, wazi ukuthi uzalwe wena unentombazane kodwa wena ushintshile namhlanje utshela abantu ukuthi umfana. Nawe wena mfana ozalwe unetotolozi, lo moya ungenile kuwe ngaphakathi uyakutshela namhlanje ukuthi wena shintsha, utshela abantu ukuthi wena usuyintombazane kodwa lokwazi ukuthi itotolozi likhona. Sengathi umdali ke angasivula ingqondo, asivula amehlo, silibone iqiniso njengoba linjalo. Uma ngabe nifuna ukusithuka ke noma wami, kulungile qhubekani nisithuke kodwa nobe nisithukele iqiniso. Gogo bazokuthuka vele bathi ukhuluma into ongayazi, batshela ukuthi ukulindele lokho futhi uyakwamukela. Hayi ke laba bafuna ukusithuka bayobe bathuka isibeletho abazalwa kuso ngoba lento abayibonayo ukushintsha komhlaba njengoba ngishilo ngathi makwenzeka kumntanakho umazi ukuthi umfana namhlanje useyintombazane, wena useyivi kuphi noma ungathukana noma wenzeni kodwa ngelinye ilanga iqiniso yolimela phambi kaNkulunkulu ukuthi wena ubusikhohlisa uthini namhlanje uyiphendulela. Siyabonga kakhulu gogo. Ngiyabonga. Bafowethu ngiyathemba ke onendlebe uzwile, onamehlo uzobona. Sengathi umdala ngasivula amehlo asivula ingqondo. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin.